Welcome to Pirates Fans TV. Ngiphethe uMakhathini. Thoughts on the game? Abafethu yabona iPirate manje iyashisa. Itrain iyahamba and kunale ndoda okuthiwa uchain. Le kuthiwa Maketango. Le kuthiwa Zinsimbi. Abafethu ayiseconcede le ndoda. Ubone the last save of the game. It shows ukuthi manje the machine is moving. Yes. And then can you talk about Muremi Pagania? Muremi, beautiful performance. Wow. Fethu umremi bewona umremi fethu umnandi and wabona manje sekajelile le team and now is our player yabona ukuthi uyosipinela ama games manje njengamanje I wonder ukuthi who's next. Oh, Isiwelele is next. Ngikubuza uthini? Ngikubuza. Yes. Kunengwenya lena egcoka number 15 le. Hayi bafethu nemathathela. Yazi uthini? La kunengwenya le mfowethu le uJust 15 awuthembi le. Yani trap awuthami yajika le ngwenya le. Namanje sonyasho ukuthi umuntu oscout le ngwenya le apolice mfowethu yazi uthini? Asilahlekelanga imali lapha. Ngiyasho mabhani ukuthi yonke into evela la eMzansi senqanda uthami. Bafethu ngicela ukuthi libheke uJust number 15. Nemtshantshela. Mina yazi bengazi ukuthi lebhola liyetrecha thami. Liyahlala phansi. Namagama amaningi bafethu. Ibhakani ihlangene. Ngakibhakani yabopha.